Namhlanje sizokhuluma ngepipi nangekushaya indlwabu. Amadoda amaningi ayakuphika ukuthi ashaya indlwabu, kodwa ngizokutshela mina ukuthi abaningi ngiye ngibezwe ukuthi bashaya indlwabu mase bengisendela ama-message ku-WhatsApp. Bengitshela ngenkinga yokuthi baney'nkinga bese ngiyacabanga ukuthi lo isikhathi esiningi ushaya indlwabu. Anyway-ke ingozi yendlwabu, indlwabu imnandi but ngizokunika namathiphu ukuthi uma ufuna ukushaya indlwabu i-right, ungandlwabuza kanjani. But-ke asiqale ividiyo. Igama nguNontsikelelo, isibongo ngwakanxumalo. Ngiyaxolisa zami khona into eyadivela lapha. Isibongo ngwakanxumalo. Le channel ikhuluma ngezocansi. Ngikhuluma ngocansi, ngikhuluma ngombhede, ngikhuluma ngebedroom nje, izinto ongayicabanga nama-relationship, nezinto esingahlangana nazo, nanokuthi faneke okunye sikwenze kanjani. Nje ngishela nge-experience engiba nayo, ngishana ngamanye amathiphu. So yeah, but namhlanje sizokhuluma ngokushaya indlwabu. Zana zami, ngidayisa itiye eliphuzwayo elibizwa ngomlondo. Leli tiye likunikeza ilibhidu ukuthi ukwazi ukuthi uma ngabe uyophefuma embhedeni uphefumume kahle, ubhebhe kahle nje impela kube into straight. So bese ngiba ne-Congo dust. I-Congo dust uyigcoba phezu kwepipi ukuze uzophuza uchama. Mase ngiba nento nomkhulisa pipi othi uma ngabe uphuzile ipipi lakho lithi ukuthi xaxa libe strong. Nawu ngibe ngino WhatsApp. Inamba yama-WhatsApp ngiyayifaka ku-Facebook. Amadoda kamanye-ke, inqwaba yamadoda esengiwatholile athi mina Nonsi mangabe sesibekelwa isibumbu phambi kwami. Sengingenile Nonsi, ngaxova impela, ngashaya ngafenda lutho uchama ngichama. Ake siqale nje la ekuthenini indoda mingachami yini eyinkinga eba yinkinga kuleyo relationship. Thina njengabantu besifazane, uma ngabe uchama wena uyindoda, obviously ngicabanga ukuthi ingoba ingquzama emnandi. But uma kuwukuthi ubhizi uyangikhwela awuchami ekugcineni, ngizocabanga ukuthi mhlawumbe khona into wrong. Mhlawumbe uthole ukuthi ungibhebha kamnandi ngalendlela ukuthi mina ngichamile, wena azange uzochame, right? So mina ngizoba manzi, obviously ngoba ngichamile, ngithi wena uyaqhubeka uyafenda. Ekufendeni kwakho awuchami. Akulaleka as umuntu wesifazane ngoba uyacabanga ukuthi wayengachamanga, kushuthi akangizwa kahle, kushuthi yabona into leyo. So leyo nto nje iyodwa yokuthi kwi-relationship ungachami iyayikriphula i-relationship. Wena ungacabanga ukuthi noma ngoba nakho yena ngimchamisile yonke into i-right, at least uchamile yena. Cha, sifuna ukuthi abantu besifazane sikubone uchama. Yingakho millions of abantu besifazane behlala bengachami kwi-relationship, bahlala kodwa kwi-relationship kodwa akachami. Ngobani? Okubalulekile kithi ukuthi sikujabulise nawe uyindoda ukuthi uchame. Maningi amadoda agibela phezu kwethu agibela ukuchama wona kuphela. Thina angakwazi ukusichamisa ngoba vele awakwazi nanokuromansa, awakwazi nanokwenza izinto. So kubalulekile ukuthi nje uma ngabe senza ucansi sichame sobabili. Chama nami ngichame, kodwa kahle kahle kumele uqale uchame mina. Ngangichami bese nawe uyachama. Uma ukuthi nawe uyindoda uyitshela ukuthi hayi vele akunankinga ngoba imina ongachamanga, izindodeni engichamile, cha ikhona inkinga and inkinga enkulu. Ake sibuyeleni ekuthenini-ke, isikhathi esiningi ukuthi nina namadoda anifuni ukuvuma ukuthi manishaya indlwabu. But uyazazi uma uhlela lapha ekhaya uyindoda eshaya indlwabu, uthola ukuthi kade unganayo umuntu wesifazane, benganayo intombi, besingekho isibumbu ozohamba uyongena kusona. So bese uyayijabulisa-ke, siye sikubize ngokuklinya itshwele. Uma ngabe ushaya indlwabu, isandla nengquze into ezimbili ezihlukene. Isibumbu asikhontroleki, isandla uyakwazi ukusikhontrola. Isandla uma ngabe ufuna ukuthi kube kuncane, uklinya itshwele uthi nje kancane kube kuncane, uyakwazi isandla ukusibamba usithi ngci, bese uyenza. Uma ngabe usuhayela ukuthi kudedeleke, uyabona into leyo esandleni, ubhixile namafutha, kuyenzeka ukuthi kudedele. Uma ufuna ngathi isandla siyakufama, yabo ngasikhathi usuthi kanje isandla siyangifamfaza, uze ushintsha amagiya uthi angithi isandla si-tight, vele ushintsha amagiya kubambekile kuthe ngci, wenza ngendlela efuna wena. You-understand leyo nto leyo? Exactly. So mangabe usuya esibunjini, isibumbu ngeke uzokwazi ukusicontrol. Okokuqala uma usalifaka, uma kuwukuthi vele ubulo umjito ongakwazi ukuromansa kahle, le ndoda le vele engakwazi ukuthi ihambe nayo yonke into igijime kahle, uthi uma ngabe ufika lapha ufika kusomile ngoba vele nawe awukwazi ukuromansa, angithi? So inquzi isomile, uyafika uyafaka, kumnandi. Ngathi vele usafaka esandleni, kumnandi, kuyangena. Usungenile-ke phakathi. Hayi, masungene phakathi uyenza, uyaqala-ke nomiss lo wenza naye, uyaqala-ke uyakuzwa, mhlawumbe uyakuthanda, ngisho ukukuthanda uyakufila, uyalifila nalo, uyaqala-ke naye uba nalamafinyilana aphumayo. Hhayi ukuthi uchamile, cha, kusala mafinyila natural aqale kube ngathi ayaphuma enze ukuthi inquzi ibe manzi.
ayaphuma-ke lamafinyila, uyafaka uyaxova, ayaphuma lamafinyila. Nakho-ke phela inkinga esizokwenzeka, angithi wena ujwayele ukuzenzela wena kube tight, kudedeleke, kuphinde kube tight, kudedeleke. La ekhekheni akwenzeki kanjalo, usuyashaya isibumbu nje mase simanzi bakwethu. Faneke engathi ungaze wena ube ne-technique as indoda uzoshaya ngayo, noma nenze isikhathi eside kuze kuba dry aze abhoreke lo wesifazane. Makuwukuthi akabhoreki-ke unfortunately, kuzoqhubeka nje kube mandi ngoba akabhoreki, ulokhu uya-enjoya, uthole ukuthi ugcina uyachama, niyasula. Uma ungena phakathi vele isano-cream, uyangena, uyalifaka, uyalikhipha ipipi, uyalifaka, uyalikhipha ipipi, uyalifakisisa, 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 uyalifakisisa. Still awuchami. Ngobani? Awukhontroleki. Wathi omunye ubhuti ngikhuluma naye kuno-highway nendlela encane. Ku-highway ushaya ngegiya uthi indlela encane ingaka. So uma uhighway ingcono indlela encane, ubuye uthole nendlela engathi ibe umgwadlana uphinde. You-understand indaba yesandla? So uma kuwukuthi umuntu othanda ukushaya indlwabu, uma kuwukuthi indlwabu uyijwayele, mase usuya embhedeni awuchami, inkinga indlwabu. Iyeke ushaya indlwabu, yeka ukuzenza wena uwedwa. At least uma kuwukuthi uyashaya indlwabu, akube ukuthi mhlawumbe uyishaya kanye ngenyanga noma kabili ngenyanga. Uyabona into leyo? Noma kuwukuthi mhlawumbe uyishayiswa umuntu wakho. Isikhathi esiningi-ke thina asikwazi ukuthi sikushayise indlwabu nje ubusuke uyishaya wena, ukuthi ngikushaye kamnandi uzochama, because wena uma uyi-control uyakwazi ukuzizwa ukuthi manje ufuna kushesha. Ma wenziwa yimina, mina ngikwenzela ukuthi ngikujabulise, mina ngenzela ukuthi ma kuyinto oyithandayo. Uyabona into leyo? Ngigcina igama lesiZulu, ngikhumbule isiNgisi njengamanje. Ngifida ama-needs akho, ngicabanga nizongi-understand. So ithando zami, indlwabu iyamosha. Uma kuwumuntu ojwayele indlwabu iyamosha. Iyeke nje for a long time, for isikhathi eside, at least 2 months before uthole ikhekhe, ukuze uzokwazi ukuthi ukhumbule. But uma kuwukuthi indlwabu ayiyekeki, angicela ungakwenza inkinga. Anginayo futhi into engakudayisela yona nengakunika yona engakusiza ekuthenini ukwazi ukuthi yazi ngicika ekuthenini ukwazi ukuthi mangabe usubhebhe uchame. But engakusho-ke engikujwayele bekwenziwa abelungu, nami esengike ngathi ngijola nabo, ngimbone ukuthi lo umuntu wendlwabu. Uthole ukuthi kade vele esho ukuthi hayi kade nganayo intombi unyaka wonke, yabo. Ngivele ngibone ukuthi hayi shuthi ubeyiphilisa ngesandla. Into engayisho ukuthi ezisize ukuthi ufike xoxa nomuntu wakho, hlala phansi. I mean angeke uzokwazi nje, faneke okay. Ake nginike ithiphu, ngoba ngeke uzokwazi ukuhlala phansi nami uthi yazini wenonsi kade ngishaya indlwabu unyaka wonke, so uma ngabe sesenza ucansi ngizocela ukukhipha bese ngizenza mina ngesandla. Uyabo? Abelungu-ke abasha, uyambona kodwa enza ukuthi ufike yakwenza abone ukuthi usujabulile, usuchame naye, ufuna ukuchama kodwa akuchameki, uvela likhiphe bese eyazenza yena ngesandla, athi ibulumunci ipipi abezenza. Akunazi nawe-ke ngikushaya ngethiphu. Uma uyile ndoda ejwayele indlwabu, usunentombi manje but awuchami, kancane ongakwenza ukuthi nenze mase ubona ukuthi usechamile bese uyamcela ukuthi alikhothe. Uyabo? Uma ukuthi vele umuntu olikhothayo, uma ngabe nenza vele niyakhuthana, so bese uyamcela ukuthi alikhothe, alikhothe uzuchama. Uyabo? Phela nawe uzobusiza, ubuye wenze ngesandla, ubuye umcela ukuthi ningabi namahloni. Kwi-relationship siyabuilda, kwi-relationship sizaza nifundana nize niyofa. So kufanele ukhululeke, kufanele nijabule, ngoba lo relationship ngeke ize last. Uzobona usugxuma usuya komunye umuntu wesifazane ngoba uyitshela ukuthi hayi kulo ngoba ninalezi inkinga. Uzophinde futhi uqhubeke ube nenkinga eyodwa lapha. Kanti nje uma ngabe la ekhaya, yabo, noma-ke uthi kuyena, I hope ukuthi umuntu ozobona uzobe engangilandeli, ngoba uma ukuthi uyangilandela uzoyazi lento. Uthi kuyena, yazi mfethu, ngiyasaba ukuchamela kwi-condom, noma ngiyasaba ukuchamela phakathi, angifuni ukuthi umithe ngoba asikho ready for iy'ngane. Yabo? Usho kanjalo bese uyasho ukuthi hayi uzochamela ngaphandle. Mase-ke usuyabhebha-ke, usuyafenda, mase usuzwa nawe ukuthi hayi yabo manje usukhathele kodwa ufuna ukuchama, akuchameki ngenxa yokuthi phela wena umuntu wendlwabu. Likhiphe ipipi bese uyasho ukuthi hayi baby, ukuze sizoba safe, ngibona ukuthi phela ukwazi ukuchaza manje, uzosho nje ukuthi hayi ngizochamela ngaphandle, ukhiphe bese uthi ya baby sengifuna ukuchama, bese uyazenza, uyambamba naye ekhanda. Uyabo lonto leyo? Uyamtshela ukuthi baby ungikhosa kancane sengizochama. Yabo? Usho ukuthi hayi uzochamela emabeleni noma uzochamela ey'nqeni, noma yabo into kanjalo. So-ke thanda zami, uzokushaya lokho bese uyakhipha. Ngikushaya ngethiphu,
until uze ungelinye ilanga uzozwa nawe ukuthi hayi cha usungakwazi manje ukuthi uphephe ngale ndlela ukuthi uzolintuzela khona, uyabo, uzokwazi ukuthi usungakwazi ukuchamela kuyena noma uchamele kulo ijazi phakathi. But nje ngicela ukuthi indlwabu kungabi into oyithandayo kube into ozolokhu uyenza. Mase ukuthi amanye amathiphu-ke, coconut oil very good also for ukushaya indlwabu. Uma kuwukuthi ulo muntu ophuza ikhombo yami, le khombo le yokukhulisa ipipi, i-capsule ne-oil, lo oil uyihebhu but akusiwona ukushaya indlwabu, owokumasaja ipipi, imithambo, ukuze ngalesi khathi uphuza le hebhu le yama-capsules ukuthi ipipi lakho lithi ukuqina, ngoba phela ipipi alifani noma una-18 njengoba manje usuno-35 or no-40 liyashrinka. So le product iyakwenza ukuthi ipipi lakho ilibuyisele ukuthi lithi ukuthi, uyabona into leyo. Kodwa-ke ngingini-advise ukuthi phuzani kakhulu amanzi, ungabhemi futhi kakhulu, uphuze notshwala kakhulu, ngoba abanye basebenzela kahle yize bephuza bebhema. Abanye uthola ukuthi islowishwa i-life yakho, udla kakhulu i-red meat, ipapa, yizo zonke lezi zinto. Kanti kubalulekile ukuthi uma uyindoda uthanda umzimba wakho ukuze uzokwazi ukushaya ucansi olu-right. Nawo-ke uma ngabe senishaya indlwabu, u-olive oil nawo uyakwazi ukusebenziseka. Uma ukuthi akhona amafutha ekhishini usujahile ukuyishaya indlwabu, uthi olive oil ushaye ngawo. U-coconut oil, actually nginawo yazi u-coconut oil, athi nginikhombise ukuthi mina imuphi coconut oil engiwusebenzisayo, nawo futhi u-right for ukushaya indlwabu. Angeke ngize ngiphoze ividiyo. Ngifakile la ibhande lokunciphisa isisu, so ingakho ningibona ngikanje ngifonqozekile. Nalo u-coconut oil, lo coconut oil uyakwazi ukupheka, uyakwazi ukudla. Mina ngugcoba emzimbeni and lo ubhala ukuthi natural, so ukwazi ukuthi wenze yonke into. Smells amazing. Ngiwugeza ngawe, I mean ngigcoba wona emzimbeni, ngigcobe ekhanda, ngithose ngawo. Nawe ungakwazi nokushaya indlwabu ngawo because unaturally u-coconut oil. Mase kuba-ke phela into oyithenga esitolo-ke yazi lubricant, kuyalubricate-a, ulubricate-ke ushaye ngayo lubricant. Into engekho right amathi. Amapipeni azabe ngathi aba nomhuzuko because ushaya indlwabu ngamathi. Aniwayeke nje amathi. Nifana nokuphixiza ufake inquzu amathi. Aniwayeke namathi bakwethu. Aniwayeke amathi awekho right. Awenzelwe leyo nto. Other than that guys, ngiyanithanda kakhulu. I hope ukuthi khona nikufundile ku-episode 1. Ukuzoba khona episode 1 wesiZulu ngizowashaya, I mean wesingisi ngizowashaya kanjalo nje. Other than that ngiyanithanda kakhulu, niyaz.